Wakho nawe njengoba babokuqala abasungula leli bhange labantu. I-African Bank Soweto Marathon isifikile. Ngomhla 5 kuNovemba eSoccer City ziyakhala-ke manje. Ngenela ukhokhe ngekhadi lase-African Bank bese ubuyelwa ngo-50% ongama-Audacious Rewards. African Bank, audacity to believe. I-African Bank ngumhlinzeki ogunyaziwe wosizo lwezezimali nomakolekiso osemthethweni kunemigomo nemibandela. Vumela uBuco ahlobise umhlaba wakho. Ake ubhekabheke uhlelo lwethu lwemikhiqizo kapende lapho uzothola khona uhla olubanzi lwemibala nezimo. Sibuye sibe nohla olungolwethu kuphela lwemikhiqizo yepende yakwaBuco kanye nama-accessories alingene leyo naleyo bhajethe. Noma ngabe uyavikela, uyalolonga noma ngabe uyathuthukisa, uBuco uzokuhlinzeka. Vakashela isitolo sethu sikusize Kunjani? umatanise imibala, sikweluleke, Amen. sikunike nama- Amen. Ayibongwe imvana. Hayi ayibonke. Ayibonke. Uhambo noNkulunkulu. Nginodokotela, nginodokta Hayi. uThandi Ayikhali. uMathabethe wakaNgcongo. Ukhulele eMoy River endaweni yasemakhaya. Lawo makhelwane ngale kwentaba manje epulazini ekuthiwa isemidress. Let's have fun. Isinqumo esikhulu sokuthi ngiyoqala ibhizinisi Akube yami. mnandi. Sikhulume Umncane nabantu. futhi uyongena Kube kuhle, kwimboni kube mnandi. kapetrol. Kuzoba njalo. Eh, That's all. ngibabuzile ku-Facebook bafuna ngikubuzeni. Ngizoku- Usho kanje? Ngithe ngala. FM sikhondla khondla somsakazo sifinyelela kuyo yonke indawo hlelo lakho oluthandayo luthi eshilo ntabeni engcwele kaJehova la silanda khona izimpendulo njalo ekuseni kusukela ngo-9 kuya ku-12 uhlala nami nginguzanele wakambokazi sikhuphukele eshilo sihamba nokuhluleka kwethu ney'celo zethu ney'nkinga zethu ney'khalo zethu nokubonga kwethu neminikelo yethu Kuye kuthi-ke njalo uma zithi 11 o'clock bese siyayijika le nto sithi umuntu nomuntu unohambo lwakhe uhambo lukadadewethu alifani nolwami uhambo lomfundisi wami alifani nolwami uhambo lomculo engimthandayo alifani nelomngani wami wonke umuntu unohambo lwakhe nanamhlanje Singena kwingosi yethu la sithi khona uhambo noNkulunkulu. uNkulunkulu unecebo ngathi uNkulunkulu uhlale necebo ngomuntu wakhe. Asizwe ukuthi uhambo lukaKhuzani wakaMpungose luthini. Amen mzalwane. Hayi amen. Ayibongwe imvana. Ayibongwe inkosi. Ayibongwe iGolgotha. Awu kunjalo Nkosi yamakhosi. Akabongwe uJesu ovukile kwabafileyo. Amen. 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 Asikubingelele sikwamukele kuhlelo lwethu eshilo ngalesi sikhathi sithi uhambo noNkulunkulu. Angibingelele kuwena msakazi onohlonze. Ngiye kushiwo kanjalo. Bese ngibingelela abalaleli emakhaya. Ngibingelele abazalwane kuzona zonke iy'ntaba namagquma wonke eh eNingizimu Afrika nangaphandle kuzona zonke inkalo la kufinyelela khona umsakazo ngibingelele abathandi bomculo njengoba ngila ngiwumculi uhambo lwami uhambo lomculo so ke ngiyababingelela namhlanje kuyisibusiso ukuthi ngibe la endlini zomsakazo ohlelweni oluthandwa ngendlela eyisimanga bengazi ke nami ngizoba omunye wabakhonji ukuthi namhlanje ngibe la nakho kwenzekile siyabonga Siyalalela thina. Abalaleli uma ngabe besibhalela besho ukuthi sicela bani, sicela bani ukuthi ke nibize bani ngelinye ilanga. Ngifuna ukuqala lana nje, uyazi ukuthi abantu indlela abacabanga ngayo i-influencer izinto eziningi. Isikhathi esiningi abantu uma becabanga umculo wesintu, umculo kaMaskandi, umculo mhlambe wombhaqanga nemculo enjalo, baye bangakuhlanganisi nokukholwa, bangakuhlanganisi nenkolo. Ngithe mangifaka iposter yokuthi ngizobe ngiyinawe namhlanje, babuza abanye bathi ungena kanjani enkolweni. Ngifuna ukuqala la, uyakholwa yini uNkulunkulu ophilayo? Ngiyakholwa, ngiyakholelwa kakhulu kuNkulunkulu. Ngiwumuntu, akekho umuntu ongahamba uhambo olude kangaka ejabulisa abantu ngalendlela, enza imanga nemangaliso, kodwa engekho uNkulunkulu. Asiliphakamisa izwi kancane, ngazi ukuthi indaba Imishini ngibamba ngophondo. Ngikuzwa kancane mina, nabantu bayasho ekhaya. Kanti lo mbuzo ubalulekile. Okay. Angazi ke noma bangizwa kahle manje. Kakhulu. Okay. Ngifisa ukusho ukuthi akekho umuntu ongahamba uhambo olukhulu kangaka olubabazwayo kuzona zonke izinkalo ngaphandle kwaNkulunkulu. Wonke umuntu ophumelele nomuntu ophume nomuntu okay. Wonke umuntu ophumelele nomuntu osezabalazile empilweni kusuke kukhona uNkulunkulu osuke emhlenga kuzona zonke indlela zakhe ezihambayo. So lo mbuzo abawushoyo ukuthi uyakholwa yini, iqiniso. Ngiyakholwa, ngiyakholelwa kakhulu kuNkulunkulu ngoba konke engikwenzayo ngikucela kuyena. Konke okwenzayo ukucela kuyena. Kunjalo nje. Insizwa izalelwa laphayana eNkandla. Isiphi isigodi lapha eNkandla? Awungikhumbuze nje, ungithathe ungibeke mangabe ukhula. Khona la ngangikuzwa khona kudala ukhuluma, ngazi noma iminyaka emibili nedlule, uthi hey, sasingenawo ngisho upolish thina, sasipolisha izicathulo ngovaseline. Awusakhela lesi sithombe sasekhaya eNkandla ukhula umncane, ungakabi ulokhuba othandwa abantu kangaka namhlanje. Ngiqhamuka lapha eNkandla eMandaba, esigodini saseMatholampungu ngaphansi kwenkosi uMpungose, la engiqhamuka khona. So ke ngumfana nje osemncane okhule ngaphansi kwesimo esingesihle noma esingamukelekile noma omunye nomunye ongekasithande ukuphila ngaphansi kwaso, ngoba ngikhulele khona ekhaya, sikhuliswa ugogo, ngoba ngaba nebhadi lokuthi abazali bengishiye ngisesemncane. Uma nobaba, Umama bobabili. Nobaba bobabili. Umabani uma? UMangema. Bangishiya ke, kwathi mangifunda u grade 8 washona umama, kwathi mangifunda u grade 10 washona ubaba. Kwaphoqa ke manje ukuthi ekhaya nje basebaningi sibangaka, sizophila ngaphansi kwesimo sempesheni kagogo. Ngalezo khathi ngiyacabanga impesheni yayisela ko 700 800 ngenyanga. Sonke ekhaya sasiphila ngayo ke lempesheni yesalukwazi. So ke akubanga yisona isimo leso esihle so sokukhula ngaphansi kwesimo sokuthi sonke siwumndeni sikhule sizintandane ekhaya. Kodwa ke namhlanje uNkulunkulu ngeyimangaliso sahamba saze saziwa njengoba nje ngaziwa izwe lonke namhlanje ngisewukhozini. Ngifuna ukuzwa kodwa ukuthi ngaleso sikhathi ukhule ekhaya, awusitshele lezi zinto eziwu-2, eziwu-3 oyikhumbulayo othi yo, uNkulunkulu ungikhiphile laphaya kulesi simo othi sasinzima. Njengoba ngisho nje ngithi khona la ngakuzwa khona uthi hayi, sasipholisha ngovaselina thina, ungekho upholishi wesicathulo. Awusakhele leso sithombe sokukhula ekhaya. Kunengoma lapha eyayi engaze ngayibhala ngathi sasipholisha ngovaselina, sixubha ngelahle, sigcoba amakhwapha ngensipho. Akuyona ingoma nje, usho into eyayenzeka ngampela. Ngisho into eyenzeka, kodwa ngase ngiyiphefumula, sengiyiphefumula engomeni, ngoba ngangithi ngiyafisa abantu ngibatshele lesimo sokuthi ngiphuma kuleso simo sokuthi uvaselina uyaphorisha. Mina ngangazi, kodwa ngabona ngaleso sikhathi ukuthi uma ugcoba lapha ilokhuzana isicathulo siyacwebezela, sigcoba ngovaselina, ngoba kwakungekho lokho okufaka emakhwapheni. Thatha insipho nje lena ehlaza, ilokhuze ezandleni, ufake lapha emakhwapheni bese Hlonipha kubambeke. abantu. Eyi, uNkulunkulu wami, kwakunzima. Wayethi kugogo ke, thatha ilahle, ucindezele ngesipunu ligayeke bese Faka namanzi. Uxubhe. Uxubhe. Unganukela abantu. Unganukela abantu. Uhamba siye esikoleni sidla isikhokho nombhubhudlo kwakwenzeka. Uphuthu walafaka ushukela ekhaya. Ngikhuluma ngento eyenzeka. Namanje njengoba belalela ekhaya bayakwazi lokho ukuthi kwakuthatha uphuthu lifaka ushukela bese sidla ngoba ishebo sasingekho. Ngikhuluma ngento eyayenzeka. So ukuthoswa kophuthu siyakwazi. Ulithose uphuthi ufaka amafutha ulithose bese uyaludla kunganakeki ukuthi uphuthu. Isimo leso engisuka kusona uNkulunkulu wasishintsha. Wasishintsha uNkulunkulu. Wasishintsha Yingakho uNkulunkulu. namhlanje ula. Ingakho namhlanje ngila. Ibambe kancane ngoba khona izinto abafuna ukuyilungisa la kwemishini yami la e-studio. Mangabe ngibuya ngifuna siqale ukungena kwakho kule ndima yomculo njengoba namhlanje udume umhlaba wonke unabalandeli abangaka. Ngifuna ukuzwa futhi ngifuna nokuthatha imibuzo ebhalwe abalaleli bayibhalile lapha ku Facebook ngike ngafaka ngathi abangitshele imibuzo abafisa ngibabuzele yona. Hayi, abalaleli bami abashaye eceleni, uzozwa nje wena mangabe sibuya la. Nazo. Yep. Ngicela ni Speaking up to you. Thini esisha sonyaka kanti abakwa-Road Accident Fund sebehlele izindlela ezintsha zokukubonisa ukuthi bakukhathalela kangakanani. Bebelokhu benza izinguquko ezizoqinisekisa ukuzinikela kwabo kwisiqubulo esithi unyaka ka-2023 unyaka wokubeka phambili izidingo zalabo abafaka izicelo zezinxephezelo, phecelezi the year of the claimant. Bathuleke isisombululo esisha sokuxoxisana namakhasimende okuyindlela ezokwenza kube lula ukuxhumana nabo. Ngakho shayela i-contact center evuselelwe yaba ngcono kakhulu. Inombolo ithi 087 820 1111, 087 820 1111. Yabona ke, siyaqhubeka nohlelo lethu namhlanje ngalesi sikhathi la sithi khona uhambo noNkulunkulu. Sithi umuntu nomuntu unohambo lwakhe. Namhlanje nginensizwa uKhuzani la e-studio okuyena esikhuluma naye. Khuzani Khuba, ngaphambi kokuthi siye ezitolo bengikade ngisho ngithi abalaleli bami ngithe ababhale ukuthi yini izinto abafisa ukuthi ngikubuzele zona. Ungaqagela mhlawumbe? Ungaqagela nje ukuthi phezulu equlwini yini abafisa ukuyazi ngawo? Ngicabanga ukuthi umbuzo abawubuzile enginesho ukuthi ukhona ukuthi uKhuzani uyakholwa yini. Owesibili. Umbuzo lo yokuqala. Owesibili uthi uKhuzani wangena kanjani emculweni? Ushaye phansi kwasho uNquthu. Owesithathu mhlawumbe phela owesithathu lo. Kodwa ke ngoba sengigejile ngicela usale usungitshela i-answer. Owesithathu, owesithathu. Hayi ngoba sengigejile sengiyasaba ukuphinde ngigeje futhi. Umbuzo wokuqala omningi kunayo yonke ukuthi ngingakangeni ngisho endabeni yomculo ukuthi uganwa nini. Hawu! Iwona mbuzo abalaleli abafisa ukwazi. Sebethe besuka bayohlala embuzweni wokugcina. Yibambeke uzongiphendula. Uzobuye Hayi ungiphendule. ngisacela ukubabuza kodwa. Yeah, babuze. Yini bengabuza ukuthi uqonywa nini? Wabuza ukuthi uganwa nini? Oh, kanti akekho nokhona. Cha cha ngiyabuza noma bethi ushela nini ke. Angithi kuqala phela ushele kuqala. Kulungile-ke sizobabuza Khuzani uke wahamba ungakangeni endimeni yomculo ngoba unohambo olude la emculweni. Yebo. Wafika eGoli uyozamazama wagcina uhlala ehostela la bakulalisa khona. Awu awu awungixoxele ulandise abalaleli ngoba ngiyayithanda le ndawana yokuthi abalaleli bazi ukuthi umuntu usukaphi. Ufike eGoli uyalala ehostela kanti awazi ukuthi hayibo khona la kuzoqashwa khona uthole itoho thizeni. Angifuni kube yimina okhuluma uhambo lwakho ngoba ukhona. Awusithathe usibeke. Hey uyazi uma uselapho ngifikelwa zinyembezi kakhulu ngoba uma ukhuluma ngalolo hambo eish ukusuka kwami ekhaya ngangenayo indawo yokuhlala eGoli. ePitoli kwakukhona umamncane uZanele kwabo kamama. Oh ubizo wakho. Ehe. Ngithi ngifuna ukuya eGoli athena uzokwenzani ngoba nginayo indawo yokuthi ungahlala ngithi mina ngizobona khona. WayesePitoli ehlala nomkhwenyana wakhe. Ngasuka mina ekhaya ngagibela ngikhumbula kahle nganginemali engangiyisebenzile ngayibeka yazi yawu 700 rand. Ngizogibela kuyona ngifika mangifika ngangenayo indawo yokulala ngoba naye wayihlala nomkhwenyana wakhe. Ngathi mina ngiyahamba ngiyinsizweni hostel. Ihostel lakho nalibizwa nge-Z hostel. Mangifika ngangenayo indawo ngike ngabatshelile nanokuthi ngiyeza. Ngalala e dining room yakhona. Ngithe makusuka lapha insizwa zakhuluma kabi ngami. Ayi kwaphoqa ukuthi ke manje ayisekho indawo la engizolala khona. Ngazanywa abanye omunye ubaba wathi angizolala ekitchen kwelinye lama hostel. Ngikhumbula kahle ekseni mayivuka wayengeqa esemsebenzini ngizwa ehamba phezu kwami esemsebenzini ekseni. Ngahamba ke ngayofuna umsebenzi ngathola umsebenzi eButcher. Uma ngifika eButcher yayiholela u200 ngeviki. Ngafika ngasebenza eButcher isikhashana esincane ngaxoshwa. Uxoshelwa? Ngixoshelwa ukuthi ngawisa inyama yayingisinda. Umhlubu wafu lo wenkomo owuthwalwa kanje. Ubeka la ehlombe. Ehlombe yawa edebhisini mangikhuphuka. Ngaxoshwa. Ngithe mangixoshwa ngase ngiqashwa yi-security company. Kanti le security igada khona la. La eBhusha. Khona la eBhusha. La uxoshwe khona. La engixoshwe khona. Bathina abaphathi baseBhusha. Uma mase ngideploya kule Bhusha engizosebenza kuyona abelungu ba complaina kule security company bathi asimfuni lo. La. Hawu, ngithi mina kanti ngenzeni kangaka? Sengixoshwa la ngapha futhi. Ay ngathathwa ke ngayosebenza kwenye ilokhuzana indawo. Ay ngokuhamba ngaleso sikhathi ke ngase ngiqala. Suqala umculo. Sengiqala umculo ngalezo khathi. Kunzima akungeneki nakhona. Ngazama ngafona ngafonela ubaba uShobeni Khuzwayo ngabheka ama CD ama container ama CD ayebe nezinamba ke sabaphathi. Ngafona ngathi yabona njengamanje oba nginawo ngisho imali yokwenza idemo lo baba ngizomculela efonini. Uyangithatha noma akangithathi ngizofona mina ngicule. Ngafona ngacula. Ngathi kushuthi yanqamuka i-network efonini. Ngathi mina uma ngabe engizwile ukuthi ngithini uzobuya kimi. Mayingabe kodwa akangizwanga akazobuya. Wabuya in 15 minutes wathi kuphele Kwathi kuphele ilokhuza, wathi nqamuke ilokhuzane i-network, ucela ngiqhubeke. Ngaqhubeka. Wasethi ke uyacela ukuthi sibonane, usezokwazi ukuthi sixoxisane. Uma ngifika, ngingakafiki ke lapho, ngiyaqhubeka ngi-security. Uyasebenza, uyi-security? Ngi-security, ngihola about 1010 ngenyanga. Usuqala qalile ke manje emculweni, nabantu sebeqala ukwazi. Sengiqalile ke manje emculweni. Into engifisa ukuyisho ukuthi lento engikhuluma la, ngiyaqala ukuyikhuluma, angaze ngayikhuluma. Abantu abaningi abazi ukuthi ngihambe ibanga elingakanani ngaze ngafika la. Uhambo noNkulunkulu. Uhambo noNkulunkulu. Ngayiyeka ke le security engangisebenza kuyona. Kwakhona ubaba wakamajola owafikayo wathi kuyaqashwa lapha asebenza khona. Ngahamba ke ngayosebenza kwenye i-security. Ngizoxoxela isimanga. Uma ngifika kuleya security, sengiqalile ke ngiyacula, yona iholela 1800. Sengiqalile ke ngiyacula kuyona. Ngimukela one day, ngimukela ama newspaper. Angithi ngimukela ama newspaper, ngiwasa ehhovisi. Ema office abo labasebenza khona. Yafika ama newspaper lapha ngikwahlukahlukana. Mangifika iSowetan, ngu front page. U front page. Ngihlele egate. Wena security yasegate. Mina security yasegate ePretoria, Hatfield. Ngizoyithini ke le ndaba? Mangihambisa ama newspaper, bevele bebuye bonke, ibhilidi lonke nabelungu. Sekubuya abantu manje basebhilidini oligadayo. Engiligadayo. Bathi Bazobabaza ukuthi bazobabaza, ubani lo? Ngithi mina ngiyaziphika, ngiziphike, kodwa manje kanjani? Ngoba yimi nje. Ngithi mina hayi, imina. Bathi kwenzakalani ngawe? Kwenzakala? Ngithi mina hayi, mina kodwa nje ngizobuye ngintshele. Ngivele ngifikele na izinyembezi. Beqale lapho kungikhonza nasebhilidini, awu sengiyinto enkulu nasebhilidini. Sebeshutha nawe. Sebeshutha nami. Kodwa abantu abangazi ukuthi ngesikhathi ngicula noMtshengiseni uIndidane, ngangiseyi-security ngaleso sikhathi. 2013 bengiyi-security, 2012 ngiyi-security, nginominate kuma-awards awaze security guard. Awuyekanga. Angikaze ngayeka ngoba nganginenkolelo ethi la engikhona ngibeke uNkulunkulu. Uma kunesibusiso ezolethwa uNkulunkulu, uzoletha lapha engikhona. Angizange ngize ngithi ngizohla mina. Bengihlala by 2013, abalandeli bebefika bezongibona bebazi ukuthi bengihlala emkhukhwini. Umalina bengimuva, ngimuvele ngala kulolu lunye uhlangothi ngoba imvula beyinginetha. Angizange kodwa ngaze ngagive up empilweni. So uma kwehla aba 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 abasebenzi bezobabaza, kanti ngelinye ilanga ngizovela ku-SABC 1 kwi-Rose, bangibona babuya futhi ngoMonday ekuseni, kwayibona bathi sikubonile ku-TV wena. Usuphuma na ku-TV futhi wena. Sengiphuma na ku-TV kodwa ngihleli la. Hayi, ngithi hayi, yabona le ndaba esinkulu. Kanti lapho engisebenza khona kunomuntu ozothi mayisuka lapho azosebenza lapha KwaZulu Natal kweminye kwenye yenkampani enkulu enokuhlela ama event. Uma sebefika la eKwaZulu Natal esesebenza, athola iposition enkulu. Lo muntu wayengibona ku front page ngise gate, uma ifika la wonke ama event ababewahlela, wathi mina kunomfana yedwa engimazi kwaMaskandi, uKhuzani, ngicela simfake kuwona wonke ama programs alemcimbi esiyenzayo. Yashintsha impilo. Ngasebenza kuleyo mcimbi ngaze ngakwazi ukuthenga imoto. Ngenxa yomuntu. Yomuntu owangibona ngihlezi egate. Uyi-security. Ngiyi-security Ngamanye guard. amazwi, akukho umsebenzi ofanele ubukele phansi. Ngamanye amazwi, umsebenzi ophiwe uNkulunkulu ubalulekile ngoba unenhloso ngawe ngawo. Uma wena uNkulunkulu ekubeka ebhutsha, musa ukubaleka, ngoba uNkulunkulu isibusiso sakho uzosiletha ebhutsha. Uzothi usebhutsha lapho osebenza khona, kufika umuntu lapha ebhutsha ozokhuluma naye, akutholele la wena obona ukuthi ufisa ukuya khona. So ngaba nesifundo empilweni sokuthi hlala la ohlezi khona, noma ngabe babakubukela phansi. Mina bengithi noma ngiyemsebenzini, ngibona ukuthi ipressure seyinkulu, be abantu bashutha nami ngisho esitimeleni. Ugqoke i-uniform ye-security yini? Ngangasayigqoki-ke, ngase ngiphatha ubhaka. Ngangiyifaka la ebhakheni ngemumva, ngiyiswenke nje, ngiswenke izami zamabhinca. Ngithi mangabe sengifika ngithi mangabe sengifika emsebenzi emsebenzini bese ngiyigqoka ekuseni bese ngiyikhipha ngiyifaka lapha ngemumva kubhaka ngoba khona abantu abangabehluleli mamzanele abathi uma bekubona usebenza umsebenzi bona abawubukela phansi bese bekwahlulela bethi hawu eyitshela ukuthi useka ngaka lona usebenza lo msebenzi kanti nganginento ethi mina angikwazi ukwahlulela imisebenzi ngoba ngangenawo omunye umsebenzi. Mina ngangifundile, ngihlakaniphile esikoleni, bayazi othisha, awonke ama-test ayebhalwa ngangiwaphasa kakhulu, kodwa angikwazanga ukuyofunda ngesimo sempilo esasikhula ngaphansi kwayo. Ngifuna ukhulume nomuntu ngoba baningi abafowethu nodadewethu abasebenzayo njengamanje, angifuni baze bacabanga ukuthi sibabukela phansi. Abasebenza njengonogada, njenge-security njengamanje, uNkulunkulu lokho akwenzela kona wena wakuthatha uyena oqala. Khona nobhuti oke wafika kulolu hlelo waxoxa into efanayo. Ngifuna ubatshele ukuthi uNkulunkulu lokho akwenzela kona wena angabenzela nabo, bangazibulekeli phansi futhi bangawudeleli umsebenzi uNkulunkulu ababeke kuwona njengamanje. Engizokusho ukuthi njengoba kade ngisho mamzanele ukuthi la okhona hlala la ukhona, umsebenzi wonke nginento ethi umsebenzi wonke ubalulekile, futhi wonke umsebenzi usuke unikwe uNkulunkulu, noma ngabe kuthiwa wena ubukela phansi kangakanani, kodwa umsebenzi okunikezwe uNkulunkulu hlala kuwona. uNkulunkulu unecebo. Mina mama kunento abangayazi ukuthi ngashawa emsebenzini security, ngashawa ngahamba odokotela. Ngiyaqala ukuyisho lento, ngishawa ish ngishawa ngishawa umphathi waleyo company, wangithola ngilele ebusuku. Wazumeka. Ngwangithola ngilele. Okokuqala umphathi wayethunyiwe i-supervisor, wafika wantshontsha ifoni yami ebusuku ngilele, wajika. Umphathi nje wecompany ethize wajika entshontsha ifoni yami. Mangiyavuka ekuseni ifoni ayikho. Uma ngiyabheka makuyobhekwa amakhamera kubonakala ukuthi ifikile imoto yecompany la, yafika yathatha ifoni yami. Owesibili umphathi, ngeke ngilusho uhlobo lwakhe ngoba kuzobe ngathi mhlambe ngithi ngithini, kodwa wafika akangishayanga kanje ebusuku, umthambo la yayingasebenzi, engithole ngilele ethi ngilaleleni. Ngathi mangithi ngithi ngithi ngizama ukuyovula icala, bengibonisa ukuthi angiyovula icala, wangifonela wathi uzonginikeza 500 rand ngalikhansela zonke lezo nhlelo lezo zokuthi ngiyovula icala, ngoba wayesengithembisa u500 engangenawo. Angiphinde futhi ngicela ukuthi uthi kuliphakamisa izwi kulokhu kwehla nje kwehla nje kwehla nje. Kodwa ke ngifuna size la emculweni. Ungena kanjani emculweni, ngoba sibuka abantu abahambe ngaphambi kwenu, omtshengiseni, omgqumeni, uma kukhulunywa ngalamagama wena uyabaleka futhi khona la phakathi nendawo, yibona mhlambe owawubukela kubona abakufakela lolu gqozi, kumbe ugqozi lwakho lokuthi ugcine ungenile kaMaskandi walithathaphi? Ugqozi lokuthi ngingene kuMaskandi, masikhule emakhaya umculo obudlalwa kakhulu ikakhulukazi emakhaya iwona umculo kaMaskandi. So ke sagcina size ngabantu esithi noma sicula siyiculela nje kunemicimbi emakhaya, sasicula zona ingoma. Ukhumbula ukuthi uMaskandi nje obuculwa ngolimi lwethu lwesiZulu iwona mculo bekubalula kakhulu ukuthi sisheshe sisondele kuwona. So ke uma ngivumisa emcimbini emakhaya kunemicimbi, amacece, imemulo, imhlonyane, yonke imicimbi ebakhona emakhaya, kuba khona ke mase kuthiwa ke emini sokuphelile sokungena endlini ke sekuyovunywa ingoma. Ilapho khona ke engangithi mangabe ngisukuma ngivumise izinsizwa, vele kuthuleke, noma kuthiwa kubanga kubanga umsindo kangakanani, makwasukuma mina kwavele kuthuleke nje. Baze bangitshela abantu bathi hawu uyazi wena unaso isiphiwo, kodwa ngitshe ukuthi abayidlalela nje ngami, yabo, unaso isiphiwo. Okusho ukuthi ngawumuntu ke vele uthandayo ke uMaskandi, ngilalela kakhulu okhansela, oveza uthando, omgqumeni, omtshengiseni, ngaphila kulento le yomculo. Ngagcina nginesifiso sokuthi ngelinye ilanga ngiyafisa nami ukuthi ngigcine ngiyibona ngicula uMaskandi. Kodwa ke uNkulunkulu, into engiyifunde ngoNkulunkulu engifisa nibeyilalele namhlanje engizoyisho ukuthi uma into ufisa ukuyenza uNkulunkulu uyakwenzela umusa wokuthi uyenze. Uma into uyifisa ngenhliziyo yakho yonke ukuthi uyenze, uNkulunkulu uyakulalela. Uma uyimisele. Uma uyimisele, kumele ube nothando. ube nokuyimisela entweni yakho ofuna ukuyenza, ungamdumazi uNkulunkulu ngesibusiso akunike sona. Mangaka ama-albhamu osuwakhiphile? Ama-albhamu engiwakhiphile, eyi, asezadida ngisho mina, awu-14. Awu-14? Yes. Kunombuzo kade ubuza othi nakho uma kuvela igama likaMgqumeni, kuvele likaMtshengiseni, uyabaleka kuwona. Ngithe uma ngingena emculweni, uMgqumeni washona, ngicela umoya wakhe ulale ngokuthula. Wathi mayishona washiya umsebenzi estudio engawuqedele. Mangithathwa ikhampani yengane zomama ngo-2010, yathi ikhampani yengane zomama asizokukurelease kulonyaka, kodwa sizocela ukuthi uqedele umsebenzi kaMgqumeni owayewushiyile, ngoba masikulalela siyeza ukuthi kunalento le ethi ayidlelane ngokwe-voice, siyacela. Nangempela uMgqumeni wayishiyile ezinye ingoma zakhe, ngacula ingoma eziyisithupha, ingoma zakhe eziningi wayengayikhompozile, but mina ngakwazi ukuthi ngiyikhompoze, ngacula, abantu babengenayo, babengawuzi umehluko. Leyo album yakwazi ukuthi inqobe kuma awards ngo-2010, yawina i-best album, mina ngingakafiki emculweni. So ngaqala ukucula mina ngo-2011 ngenxa yokuthi ngo-2010 ngangicula i-album kaMgqumeni. So abantu abazi ukuthi kuze bengazi ngo-2011, ingoba ngo-2010 ngangiyibhizi nge-album kaMgqumeni. Umtshengiseni-ke kuthe my interviewer wathi kunomfana engafisi uhamba emhlabeni ngingaculile naye. Kwathi ubani loyo? Wathi uKhuzani. Kwaku front page ephepheni. Khona la ngamuzwa khona ethi emva kweminyaka mhlambe emibili nje, hayi, lo mfana okuthiwa uKhuzani uzobe sehamba yedwa. Wakusho lokho, mangaphosisi wakusho ngo-2013, yena ngo-2015 washona. Mawubala iminyaka ewu2 owayeyisho, wathi uzobe seyindidane straight. Wayekusho lokho ekuboniswa nangempela, kuthe uma kuphela iminyaka emibili uKhuzani wayengasabambeki. Kwangiphoqa mama ukuthi ngiresign emsebenzini wesecurity. Ukwenze kanjani lokhu, Khuzani, ukuthi emva kweminyaka emincane kangaka ungenile endimeni yomculo, bese njengokuthi nje wena ngokusho kwakho, ngamazwi akho, ungasabambeki, usuwuKhuzani ongasakhuzeki? Ukwenze kanjani lokho? Okokuqala, ungakhohlwa uNkulunkulu. Mina ngazitshela ukuthi njengoba ubaba nomama bengasekho emhlabeni, ubaba wami nomama wami sekuNkulunkulu. Uma kukhona into engifuna ukuyicela, ngiyaguqa ngithandaza. Abantu abakwazi lokho. Ngiyathandaza futhi uNkulunkulu uma ngicela uyangenzela umusa. Ukuhlonipha, ungambukeli phansi umuntu, ngoba umuntu ngelinye ilanga uyokubingelela ungavumi, uthola umsebenzi, uthi uyafika, uyena lo muntu ozoku-interview okade ekubingelela ungavumi. Uyobedlula abantu ongabashayeli ngisho ihutha, uqhunyelwe isondo, udingele bona laba bantu ukuthi bezokulekelela. Ukuhlonipha ma, ukubaza abantu, ukuyithoba ngaso sonke isikhathi, uthando ikhona okukuthatha kukubeke la ofisa ukuthi uye khona. Njengoba namhlanje ngibatshazwa kangaka amagalelo ami, kubatshazwa kangaka imisebenzi yami, abantu abazi ukuthi ngiqhamuka endaweni ongeke umuntu athande ukuthi ebe kuyona. Ekhaya thina bekuthi manginethe, kunethe yonke into ekhaya. Sake sashelwa thina engangifunda ugrade 12, kwasha umuzi wonke, sadonatelwa umphakathi ingubo, nothisha bephathe ingubo bezonikeza thina. Mina ngibe yihlaya, ngihlekwa ngisho ey'nkundleni zokuxhumana, ngihlekwa kuthiwa uyacula, uwumculo kodwa akakhile ekhaya. Kuliqiniso ukuthi babehleka ngakho, behlekisa ngakho, bethi akahlali ngisho kubo. Babeqinisile. Mina ngicule ngingahlali ekhaya ngoba ngangenayo indlu ekhaya. Bengithi noma ngifikile ngihambe ngiyobabingelela ekhaya, bese ngingalala ekhaya, ngiyolala ekhaya komama noma ngiyolala kwamamkhulu wami, ngoba ngangenayo amandla okwakha indlu ekhaya. Mina bengeke ngikukhombise ekhaya. Ngikhumbula i-Roots ifikile ithi izoshutha, ngathi ngicela ningaye ekhaya, sishutheleni entabeni. Sasihamba noNgizwe Mchunu ngalelo la. Sathi mase sizofika ekhaya, ngathi ngizwe asimiseni imoto la, angisaye ekhaya ngoba zazingekho izindlu, nginamahloni ukuthi bazoveza ihlazo lakithi. Kodwa ngoNkulunkulu namhlanje kushintshile lokho, ngoba ngeke ngizwe ucula khona ingoma ethi ikhaya khona khona into eshoyo. Ikhaya lami leli, noma ngahlala Noma emkhukhwini ngingahlala eGoli, emkhukhwini, kodwa ngakhile kodwa ekhaya. ngakhile ekhaya. Abantu uma benganaka, mama, ngicula. impilo yami ngibanike ukuthi abafunde kuyona. Mina bengihlala emkhukhwini ngingenandaba ukuthi ngihlala emkhukhwini, sengiqala ukwakha ekhaya. Bengihlala emkhukhwini eGoli ngingenandaba futhi ukuthi ngihlala emkhukhwini, ngithi nje ngoba ngihlala emkhukhwini kodwa kusalayo ngiyakha ekhaya. Noma ungafika la eGoli ungibuke uthi hayi uhlala emkhukhwini, kodwa khona uzothi uma ufika ekhaya uthi hayi sese uye lo muntu kade ngimshiye emkhukhwini eGoli. Ngase ngithi noma ngahlala emkhukhwini, noma ngahlala emkhukhwini eGoli ngakhile ekhaya, abantu bayitshela ukuthi nje uyayiculela nje, kanti ngicula mina into nabo abantu abangafunda kuyona. Izingoma zakhe eziningi zinjalo, khona nalenye ethi sogcina sinqaba usizo labantu. Kwakwenze njani usho njalo? Hey, uyazazi, kunento kanje, kunabantu empilweni mama abathi mabekusiza bese ungazi wena ukuthi what is the return of this investment, lo muntu nje obekusiza ufunani after. Kunomuntu ozokusiza nje ebe genuine akulekelele ngoba udinga usizo, bese bakhona umuntu ozokusiza kanti ufuna ukuthi umpraise. Uma ngabe umuntu uma ekusiza bese ebone ngathi awumpraise, wherever la uhamba khona ufuna ngathi ungahamba ukhuluma ngayo ukuthi wakusiza. Uma ngabe ebone ngathi awumsizi, bese uyezwa kuthiwa ubani useyakuzonda, hawu lo muntu ngoba ngasizwa uyena usengizondelani na? Oh, ingoba ufuna ukuthi umthandaze. So khona umuntu owakusiza mama ufise ngazi ukuthi namhlanje ngabe akakusizanga, kube kuthiwa wakuyeka, ngoba ukusizwa uyena ikhona okwakulethela iproblem empilweni yakho. Manje ngiyafisa ukuthi abantu bekwazi ukuthi uma ulekelela umuntu, umlekelele nje umuntu ukhohlwe, futhi musu ukulekelela umuntu bese usufuna manje kakuthandazeke, usufuna manje, usufuna uma ekufonele ngabe nje esaba busy yena ngenye into, sokumele ukhotha. Ngase ngithi masiyogcina sinqaba usizo lwabantu, ngoba umuntu uma ekusiza ugcine sehamba ekhuluma, nimbona nje esesemsakazweni, esesohlelweni lolu luthi eshilo wasizwa yimina lo mfana. Manje kube ngazi ukuthi kube kuthiwa ngavele nganqaba, noma ufisa ngathi ngabe yamkhokhela. Sinjalo nje ingoma zami, ngikhuluma umyalezo nabantu. Ngamakhaya, uhlelo ishilo uhambo noNkulunkulu. Ngifuna mangabe sibuya kwephuzana usitshele ngabalandeli ukuthi njengoba sekukhona iBlue Nation, abalandeli abangaka, futhi uphinde uthi hayi wena inkosi kaMaskandi. Awuzwe. Ihamba kanjani leyo nto? Ufike kanjani lapho? Asidayiseni bakithi, sikhokhe izikweleti bese siyabuya. Indlela zokusindisa iy'mpilo zabantu. Kungakho izingane zinikezwa imigomo evamile kusukela zizalwa ukuze zikhule ziyimqemane. Uma ukhathazekile ngempilo yengane yakho, ungalibali, vakashela umtholampilo manje uthathe incwadi yayo ethi Road to Health. Khuluma nomhlengikazi mayelana nokuhlola ezempilo ngokuphelele. Futhi uma usebenzisa imithi yezifo ezingomahlala khona, kuhle ukuthi uyisebenzise ngendlela oyalelwe ngayo. Shayela inombolo yezempilo kazwelonke ku-0800 029 999. Ubudlelwane be-HIV ne-TB busondelene. Hashtag eshilo Mamzanele Mbokazi ukhetho umzobelo wase-Port Dunford. Ngilalela uhambo noKhuzani umfokaKhuba engiyilandela kakhulu leyo nsizwa kodwa nje ngaphezu kwakho konke mangilalele uhambo lwakhe kuningi engikutholayo engingakwazi ngaye and uma ngithi ngiyalalela impilo yakhe iyafana nempilo nami engakhula ngiyiphila le emakhaya le kwaMaphumulo ehlanzeni yayinzima impilo kodwa ngiyagqugquzeleka ukuthi uNkulunkulu uyakuthatha phansi akubeke phezulu ngelinye ilanga nami ngiyabona ukuthi khona la engiyakhona emva kokudla lona uphuthu oluthosiwe netiye elenziwe ngoshukela oshisiwe siwushisa ngesipuni ushukela kulungile siqhubeke sililalele uhambo ngimfisela inhlanhla umfo kaKhuba aqhubeke njalo aye phambili. Khuphuka Ndlamlenze khuphuka Khuba ngiyinduna mnqashabalala emsingathopha engubo evesigodi wavimba ukhala ifolo ngiyamjovane manje hhayi wenkabi kuyezwakala hhayi ngikhulwa kanjalo nathi sasipholisha eyi icathulo lezo nje obusho ngovaselina kube yini ilahle lelo ngi-security nami lelo wawuthi nawe uke wayini kodwa-ke nje hhayi siyakubongela nsizwa ususebenzile nje impela futhi ngamafushane cishe usukwenze konke-ke impela wena obukuzele emhlabeni sekufanele uthathe impesheni ungahlale phansi hashtag eshilo eh sawubona ngamazwi ngiyabona ubhekizini mabele ngathi muthi magongoloza hayi bakithi awona le nsizwa ehleli nayo bakithi anginayo imibuzo eminingi kuyona kodwa nje into enginayo kuyona eh, ukuthi ngiyitshele ukuthi hayi mfethu hayi uyisibonelo esihle entsheni uyabakhuthaza abantu abaningi ngicabanga ukuthi nqwabe abantu ababukela kuwe Into engiyithanda kakhulu ngale nsizwa inhlonipho yayo nokungayikhukhumezi nokungayibonisi ungayiboni ukuthi mina sengiyile abanye abantu babhekele phansi mm. hayi le nsizwa impela yabona serious eh hayi mambokazi hayi hayi eh, eh uphethe ingqalabutho lapho insizwa eyothi hamba igama lawo liyosala sale lizukulwane njengomgqume nomtshengiseni Hayi uphethe insizwa lapho mama Khoza. Hayi khuba mfowethu. Ngiyakuhlonipha mfowethu. Ungaqhubeka njalo ibambe njalo. Uqhubeke nalo moya wakho. Ungashintshi mfowethu ubheke izinto ngase ncwadi mkhongoza la igole felele. Abalaleli bathi qhubeka nomoya wakho ungashintshi nokuhlonipha nokubathanda. Ngifuna ukwazi ngabalaleli bakho nangabalandeli bakho. Hayibo nansi Blue Nation. Sabona kuvalwa italade eThekwini. Uyazi khona ilanga. Angazi noma kwaku 2017 noma u2016 la emsakazweni kusigiya ngengoma wawuzoza uza la ohlelweni eh kusa kukhona ungizwe no no BK. Kwavaleka imigwaqo la ngaphandle abalandeli begcwele umgwaqo sase siyadlula sibuzana ukuthi kwenzekeni kuzotoyitoywa yini emsakazweni kuthiwa cha baphelezela ukhuzane. Ubathathephi laba balandeli eh bakulandele ngobani ukuthanda komculo mm. nifike kanjani kulamazinga ngoba bakhona ababehamba phambi kwenu kodwa leli zinga esilibona manje ungathi asikaze libe khona Eish wabuza umbuzo ohlabahlose ngendlela esimanga em kunento ethi noma ngabe kuthiwa nemali engakanani angeke umthenge umuntu inhliziyo yakhe ukuthi kuthande eh lento isuka kakhulu kakhulu isuka emculweni ukuthi ucula ini ngomlomo wakho uma ucula into enomlayezo eyakha isizwe eyakha abantu eshintsha impilo zabantu abantu ngeke bengakuthandi kune kunabalandeli inqwaba bakakhuzani abanye nami engingabazi abagcwele yonke indawo labalandeli basuka ekulandeleni umculo kaKhuzani mabelandela umculo kaKhuzani sase sakho uhlelo lokuthi asibaveze bebonakale sase sithi ezindaweni la bahlala kuzona asibe nama leaders abazokwazi laba bantu bebaqoqe mm. eh bebaveze obala ukuthi bawobani abantu abasemnambithi abalandela ukhuzani bawobani abantu abasenquthu abalandela ukhuzani bawobani abantu basenkandla abalandela ukhuzani sase siqoka ke ama leaders kulezi ndawo ukuthi baqoqeni laba bantu sibazi ukuthi emnambithi ngilandela abantu abangakanani obani angeke sibaqede bonke kodwa laba esingakwazi ukuthi sibabone eh manje ke makuthiwa ukhuzana uze eThekwini basuka kuzona zonke lezi ndawo abantu bekhipha imali zabo bekhokha imali zabo bethenga imfaniswano ngezimali zabo bethi siyosupporta iqhawe lethu ngoba inhloso ikungilandela kakhulu ukuthi abafisi ukuthi ngelinye ilanga lamandla angaka ukungithanda bebone ngidikibala kube ngazi ukuthi mhlambe angithandwa umuntu bafisa ukuthi ngiqhubeke ngibe khona eh, eh bengisupport bekhombisa isupport bewuthenga umculo wami ukuze ngizoqhubeka ngimenzele umculo ngendlela abayithandayo ngoba abalandeli bakaKhuzani bamthanda ukubhubha uma kuthiwa ngiye emcimbini kusuke kugcwele kuthena nje kugcwele nje iBlue Nation iBlue Nation ikulandela yebo we kwebaba uMpungose, Yeah. tshela mina emculweni kamaskandi ngokujwayelekile kodwa ngibuza wena ngqo. Lento yokuthi nike nithi ungcwekisana nezinye iy'nsizwa bese sithi beef. Nisuke nidlala noma nikwenza ngempela? Uma unganaka mama, ayikho noma ngizothi isophi noma ngizothi ifilimu, ubone mase kuphihlizwa ama glass lapha, kushawana kushawana ngempama, kuzinto uzoyibuka uyithande, enjoy. Nakwi-boxing. Ehe, kuyashawana. Bayadladlana ngamazwi ngaphambi kokuthi Akuqali la kumaskandi ukuthi kube khona ukuphambana. Ngizothi mina ngoba kusuke kungakazwe kwaxatshanwa, into ekuthiwa saxabana, hayi loya muntu ongangisebenza naye saxabana, sesiyathukana manje. Cha, kukuba nje into ethi la emculweni awukwazi ukukhululeka nje uhambe ukhululeke. Khona umuntu ozokuqhuzula, uma eqhuzula mhlawumbe hayi ngoba kuyinzondo, ufisa nje mhlawumbe naye ukuthi bemnaka ukuthi hayi, nangu umuntu ongathi umkhuzula kangcono, nangu ongathi umkhuzula kangcono. Ikwenza uye phambili nokhula. Angicabangi ngoba noma hlangana kuba usawubona mfowethu, awusawubona kunjani, ayikho lento ethi kuyahujwana ngempela, sokuyaliwa. Ngelinye ilanga singabona nje uma ngabe kwenzeka ngelinye ilanga wena noMthandeni nikhiphe ingoma eyodwa? Ya, mhlawumbe ngenzeka mangabe nami lezi zinto engifuna ukumakela zona engayithola zonke. Angithi uthisha phela uyama. Ngithemba lokuthi enyangeni eyizayo ngomthola naye la e-studio ngelinye ilanga, ke sizwe uhambo lwakhe naye ayisho lento oyishoyo. Ngiyakuthanda kodwa lokhu okushoyo. Ama gigs nokusebenza, uqashwa ngapha nangapha, ubhizi uKhuzani kuyo yonke indawo. Ngelinye ilanga ukubona ama-posters, uthole ukuthi usemcimbini owu-4 ngosuku olulodwa, kodwa futhi uke wenza isimanga, wagcwalisa iMabhida. Eish. Uyenze kanjani leyo nto? Ey, khona isimo empilweni yakho uyohamba ukubone, noma ayi futhi wena kade ukubona. Khona isimo la empilweni yakho obona khona ukuthi hayi, manje uNkulunkulu setake over from me. Akuseyimina ke lo. Sokuno so sokunesandla ke sesibili lapha. Nami mawungangibuza ukuthi wenza kanjani, nami mhlawumbe I cannot tell you, ngeke ngize ngikwazi ukukutshela ngoba nami kangazi amandla angakaya ukuthi isibindi esingakaya sasiqhamukaphi, kodwa ke uNkulunkulu uyena owaziyo. Ngayenza le nto kwakuthi kubhekwe khona, ngangithi mina hayi, ngiye ngithi mangikhuleka ngithi uNkulunkulu, wawungeke ungithathe emakhaya ngingelutho, ungenze utho ngenhloso yokuthi ngibukwa abantu behleke. Njengoba Nkosi uthe kimi ngenze lento ibe impumelelo, wena futhi Inkosi uzoyenza ibe impumelelo. Mawungenza inhlekisa Nkosi, kulungile mangenziwa wena, kodwa ngoba wena Nkosi ngiyakuthemba, ngizonqoba. Yingakho nanamhlanje sikhuluma indaba yegcwalisa spring picnic engomhla ka-4 next week. Hayibo, soku next week. Oh, Hayibo, usuthole white noma usayosikisa? I-next week igcwalisa. Ngomhla ka-4. Kuyagcwaliswa nakhona. Sigcwalisa spring picnic. Sigcwalisa All white. nge-blue. Sobe simhlophe ke. E-Kings Park. E-Kings Park. Obheka uyazo uyaya. Umhla ka-4. Uya. Umhla ka-4. Umhla ka-4 kuzobe kuyi-Saturday. Kade ngibheka nje ne-weather nje obihlupha nje kulezi insuku, kuzobe libalele. Lizobe libalele. Lithe nje wo. Kugcwele laphayana, kumnandi e-Kings Park. Kumnandi Abantu kakhulu. ngabathenga amathikithi bayabhubha. Hayi, kuyobe konakele. Hayi, abawathenga abantu amathikithi, sihlangane khona. Into enhle ukuthi nokhozi luxhasile laphaya. Lobe lukhona impela. Luzobe lukhona nakanjani ukhozi, kodwa-ke ngifuna ukwazi, uNkulunkulu usekubeke endaweni ephezulu nabalandeli abaningi, uyahlonishwa, usuwenze i-documentary, sikubone ku-TV kaningi. Ziningi izinto, iy'nselelo ocabanga ukuthi ubhekana nazo, ngoba phela uma ngabe uNkulunkulu ekuphakamisa, nezitha ziyaphakama, nezinto nje iy'nkulumo okungezona ziyaphakama, kuningi okuphakamayo. Udila kanjani nezinto ey'njalo? Wabuza umbuzo obaluleke ngezindlela ezimanga. Uyazi lo mbuzo obuzayo, ayi angazi. Nawe ngikholwa ukuthi uneshow yokuthi uvele wabuza lento ngempela ngempela abantu abaningi emakhaya abebeyilindele. Ukudila nesitha, isitha awulwi naso. Isitha ushaya kuphela ngempumelelo yakho. Iyodwa induku okwazi ukushaya ngaso isitha, ukuphumelela. Ngoba isitha the most phakama suke sifuna ukukubona ushona phansi. Wavuma ukushona phansi, isitha sesinqobile. Uma ngabe isitha, izitha zikuhlasela, qhubeka usebenze mawala. Ngesikhathi usebenza mawala, ziyajika ezinye izitha kade zizitha zakho, ziba bangani bakho ngoba usuke usuyidefeatile. Iyodwa into yokushaya isitha, ukusebenza. Isitha waqala wafocusa kusona, siyajabula ngoba sesikuphazamisile kule nto ofuna ukuyi-achieve, sewunake sona. Wakwabona uma ngabe ukhonkothwa yinja, wajika nje wayiphendula iza mawala futhi ingaze kulume, kodwa walokhu ubheke le phambili, kuyenzeka igcine ijika. Ijike ibheke emuva. Kunendaba engifuna ukuyixoxa 30 second. Kunamaxoxo awu-2, kunenkulumo ethi namaxoxo awu-2, elinye lalizwa, elinye lingezwa. Egijima ekuyi-marathon, ma kuthiwa hambani, ahamba amaxoxo, leli lalingezwa emadlebeni lahamba. Kwathi uma esephana endawo kwathiwa manini, leli lalingezwa laqhubeka lahamba, leli lalizwa lama, kanti laba bebeliphazamisa, hayi ngoba bekufanele limi. Kwathiwa leli eliwinile liphi? Ileli elingezwayo emadlebeni. So uma uhamba uhambo lwakho, fana nomuntu ongezwa, noma bekuphazamisa kodwa ungezwa, hamba, ngoba wezwa uzoma ungabusakwazi ukufika la uya khona. Iphupho lakho ngomaskandi? Iphupho lami ngomaskandi cishe ngizothi selifezekile, kodwa sisafuna ukuthi liqhubeke futhi lifezeke more. Ukubona omaskandi bonke behlonishwa, hayi ukuthi kuhlonishwa uKhuzani kuphela, ngoba this is not about uKhuzani, it's about umaskandi. Gcina kosuku akumele makudlula uKhuzani emhlabeni umaskandi usale ufa, kodwa ukubona bonke abantu babacula umaskandi bephumelela beya phambili, lokho kuyokwenza ukuthi umaskandi ungafi nanoma ngabe nini. Ngike ngabona ushaya ingoma yegospel ninoJumbo ethi "Ngizinikela". Ngabe mhlambe sobona okuningana khona lento esikudonsela nangala ka gospel, noma mhlambe benithi va nje ninoJumbo kodwa seniqedile? Ikhona, ngoba siyafisa ukuthi lobuhlobo esesibuqalile phakathi kwe-gospel nomaskandi uqhubeke futhi uye phambili, sibone futhi umaskandi uba nobuhlobo nezinye iy'nhlobo zemculo. Ngiyathembisa futhi bakhona abaculi abanye be-gospel engizozwakala kubona. Siyafisa umaskandi, njengomaskandi kuyaziwa ukuthi ama-crown iwona a-recognize kakhulu futhi umculo. Kuvamisile ukuthi uma khona i-collaboration kamaskandi ne-gospel siyibone futhi siqhudelana lapho kuma-crown. Siyayifisa loo nto ingafi, lobo budlelwane buqhubeke bube khona. Ukanwa nini, Khuzani? Maduzane. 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 Siyakikiza maduzane. Yonke into nesikhathi sayo. Yonke into. Yonke into nesikhathi sayo. Uma ngabe uNkulunkulu uJesu Kristo owafa wavuka ubemile la ngaphandle komnyango wakho, uthi uyavuka ekuseni uvula umnyango, naye inkosi yamakhosi imile, ibuza ukuthi ufisa ukuba ngikwenzeleni, isiphi isicelo obusungasicela? Kungabe ngawe uqobo, ngabe ngomculo, ngabe ngezwe lakithi, noma ngabe yini, nangu uJesu umile phambi komnyango wakho, uthi, "Khuzani, ufisa ukuba ngikwenzeleni?" Ubuzothini? Bengizocela, Nkosi, ungiphe ukuphila, ngoba uma ngiphila konke ngizoba nawo amandla okukwenzeka. Ngicela ungiphe ukuphila. Bengizothi, Nkosi, ngicela ukuphila, ngicela ukuhlakanipha. Bengeke ngicele imali, bengiyocela ukuhlakanipha, ngoba uma uyithola imali ungahlakaniphile kuyofana nokuthi akaze ifike kuwena. Ngiyocela ukuhlakanipha, ukuhlakanipha ikhona ikongenzela imali, bese ngipha ukuphila kwangonaphakade. Yo, izwi lakho lokugcina ofuna ukudlulisela kubalandeli bakho bonke akade ngazi ukuthi bahleli, abanye bayakubuka ngoba kade ngiyi-live nami laphayana ku-Facebook page wami uZanele Mbokazi, ngiyazi ukuthi kade bebuka abaningi. Izwi lakho nje lokugcina ofuna ukulidlulisela kubona nokubonga kubantu abathatha impumelelo yakho bayibeka la ukhona namhlanje. Ngifisa ukubonga wonke umuntu othathe impumelelo yami wayibeka la ngikhona, wonke umuntu oneqhaza empilweni yami. Ngithi uNkulunkulu amandisele wonke umuntu ongithandayo. Kumele azi namhlanje ukuthi uthanda intando kaNkulunkulu, ngoba kube kuthiwa kangikho lapha engikhona, ukube kuthiwa uNkulunkulu akathandi ngibe lapha engikhona, ngabe kangikho. So uma ngabe wena uthanda uKhuzani, ufana nse nomuntu othandazayo kodwa enganakile. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu, sohlangana nawe kugcwalisa ngesonto elizayo. UJehova abe nawe. Bakithi emakhaya, asibonge kakhulu kuKhuzani. Ngaphambi kokuthi ngiphume ngivalelise, angiphinde ngikuphindele la. Uthi uzwile nje, iSouth African National Blood Service yinqubo esebenzisa ubuchwepheshe bedijithali ezikhungweni zokunikela ngegazi ezweni lonke. Izindawo zokunikela